Jesu Kristu uyinkosi. Angibingelele baba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, ngibingelele abefundisi bonke, ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele abasha, ngibingelele no Sunday School egameni lenkosi yethu Jesu, uJesu Kristu inkosi. Azalwane kuyintokozo enhlizweni yami ukuthi nami ngibe khona la eBhamshela. Indawo le eyigugu kimi. Ngike ngaphila la kule ndawo kodwa ngingakasho nje okuningi. Mhlawumbe abanye ngabangazi ngoba phela manje uma esekhaya akulula ukuthi avele azithule ngoba nje kusekhaya. Igama lami ngingusizwe ngoba Mnikathi. Qhamuka eMaritzburg endaweni yaseMafakatini ebranchini yaseNtabeni endlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu ukuthi nathi usikhethile ngomusa wakhe sakwazi ukuthi sibe kanye nani la. Njoba ngisho ke la eBhamshela indawo efana nasekhaya. Ngike ngahlala la ngisebenza la iminyaka cishe emithathu. Le ndawo nje igugu kakhulu kimi. Futhi okwenza ukuthi ibe igugu ngafika la ngokomoya nginezimpi. Mangifika la obaba usithole mama usithole ngabala abaningi bonke nje abazalwana abakhona la bangigona bangilwisa izinto bangikhulekisa enqotshweni. Manje okungimangalisayo ukuthi ke ukuhamba endleleni indlela eyinde sezahlukana indlela zahlukana ngenxa yeziphi. Kodwa uNkulunkulu emuhle ngomusa wakhe waqamba amasu saphinde sahlangana. Wafakazela izwi lakhe elapha kuSamuel lithi umxoshwa akayena umxoshwa kaNkulunkulu kunalokho uNkulunkulu uqamba amasu ukuthi aphinde abuyele endleleni. Azona ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kuyigugu enhlizweni yami ukuba phansi kobuholi baba umpostoli uNsibande. Njalo ngeke ngisho ngithi mangixoxa ngithi ngiswele imlomo ngoba uNkulunkulu umsebenzisile uyisebenzisile le ndoda njengoba ihlezisho ukuthi ihlezi igitshelwe uNkulunkulu wayegibela uNkulunkulu azayihola nasekwami umphefumulo ukuthi ngidabule. Namhlanje ngikhuluma ubufakazi bokuthi ngiyakuzwa ukuhamba noNkulunkulu, ngiyakuzwa ukubhobekelana noNkulunkulu, uNkulunkulu esebenzisa yena. Manje ke bazalwane enhlizweni yami ke ngihlezi ngicwele ukubonga lokuthi uNkulunkulu ngisizeke. So ngenzele umusa ngencebo yakho ukuthi ngingadlali. Kodwa ngihambe ngokufanele ivangeli. Kuze kushaya isikhathi sokuthi impilo yami yagoqa emhlabeni ngiyobona. Kumthandazo wami ke nesifiso sami leso bazalwane. Kulezi insuku nje ngithemba ngizwa umbiko wamfundisikazi uMamcele kade sinaye kuNkulunkulu asemthathile ambizele enkosini. Kufike lelizwi likumshumayeli chapter 12 amavesi okugcina. Elithi nakho kuphela kwendaba. Sekwenzeke konke mesaba uNkulunkulu. Ngoba lokho kungokwabantu bonke. Futhi uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahluleleni, mihle noma mibi. Siyahamba bazalwane. uNkulunkulu akasisize singadlali endleleni. Nami ngiyazifaka lapho angifuni ukuba umuntu
odlala endleleni. Inkonzweni bese kuyona ngesonto edlule lithi okhokho bethu baphuza kunye. Babhabhadiswe nemunye. Kodwa uNkulunkulu yini ngilaba abantu engathokozi ngabo ngoba babegcwele ukudlala bekhonza ngisho izithombe. Amazwi ami nawo nje ukubingelela ukuthi ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu nami ungikhethile ngibe la phakathi kwenu, kodwa umgomo wami bazalwane ukuthi nami ngiyafisa ukuyihamba indlela awungizwe bese ekugcineni njengalowo mamcela. Akekho nomadazi bazalwane ukuthi namhlanje sobe sithi mamcela usesenkosini. Ethi bayithi badimile la uyibona ikhaphuzela uma khona la iphuthuma khona. Konke ikwenza ngamandla ayo onke. Asingamrobhiki nathi uNkulunkulu sithi uyadela unusuku lapho siyambonga uNkulunkulu ngaye. Sicela ukuthi uNkulunkulu nathi asisize sihambe ngokufanele ivangeli. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabongelela kakhulu kubaba nakumama uNtsibande nabafundisi bonke nangumama bonke nabasha nabantwana beSunday school. Mina